imali yase-apha mabalenge bayayifuna abantu imali yase-apha mabalenge bayayifuna abantu imali yase-apha mabalenge bayayifuna abantu koka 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 ndoka koka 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 imali yase-apha mabalenge bayifuna abantu Ikanili ya tilazali Ninafanela mabalengwe Batinganze kata Nuke luke kunele Ninafanela mabalengwe Batinganze kata Zopuna Ninafanela mabalengwe Batinganze kata Koka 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 Ninafanela mabalengwe Batinganze kata Zopuna Mabalengwe bayifuna babele bayitoli sana ikalili yasilazali bayifuna wabakusayo zamphilile yamani wajenga mashine bayifuna Nangu indlela zimhlophe, indlela ziyavuleka. Mabalengwe bayifuna ikalili yasilazali ninafanela batinganze kata koka imali yase-apha mabalengwe bayifuna Ya, sazoshuba kule YouTube channel yami le. Sazoshuba kule YouTube channel. Umfana omncane, kusho mina umfana omncane. Kodwa Mkhulu ngemsebenzi yakhe. Get more value from your car insurance with Umsebenzi yakhe Discovery Insurance. mkhulu. Every single. Kodwa imisebenzi yami mkhulu. Imisebenzi yami mkhulu. Ingakho nje ngithi uma ngenza ngithi hayi. Ngoba lokuthi nje kukhulu kudu.
izinto ezithile nezithile ingakho uma ngena ngeke ngithi nje kulukutu sazoshuba bogogo nomkhulu bengidlula nje umkhulu kunenyanga engeke ngafaka ivideo yami nayo isebenzela enseleni umfoka Mthethwa ku YouTube channel yakhe usiboniso Mthethwa TV na ku Facebook futhi usiboniso Mthethwa ngisazoyishutha leya ndoda ngibona ukuthi abantu abaningi bangithinta eceleni bathi hey leya nyanga leyana kusafuna ukuthi ukusifezele yona ukusifezele ngithi hayi mina hayi khululekani ngizonishuthela lenyanga le ngiyiveze nginifezele nesigodlo sayo ukuthi iyasebenza ukuthi isebenza kanjani okuningi siyode siveza nginivezela khona mangihambile ngayoyishutha nansi ke into ke enye ngifisa ukuthi nginazise yona ke bogogo nomkhulu mina ngitholakala eKZN empangeni eNgwelezana village ngiyayibonela inkosi yami ukuthi we lapha eminyangeni vele kuyagquzwana kuyachukuluzwana kube kuyangami ngabe abantu ngiyabatshela ningavumi ukuba captured emhlabeni ningavumi ukuthi uthi uma ngabe uphila uvuma ukuthi ube uwazi ukuthi into yakho iphethwe abanye abantu abathile kunjengakho lokhu kujovana kwezinyanga mhlambe ngoba phela vele njengamanje omunye ukhomba omunye esweni omunye uvukela iso lakhe ku YouTube channel yami uma ngabe mhlambe ngizohlanganela nenyanga ngikhulumele nayo noma ngi-interview mina kulula ngi-interview njenga umuntu ongazenzi igroup uyabo akulula futhi akulula ngitholakale ngi-interview inyanga engazenzi igroup mhlambe eyigxekayo uyayibona into kanjalo mina ngiyayikhanda igroup ngiyayikhandela abantu igroup umsebenzi wokufika kweyigroup kumina ufika bengingazenzi igroup umuntu bengimgeza kodwa eyithola izinto ezinkulu izinto zakhe zenzeke ngesikhathi ngiqala ke umsebenzi wokuthi abantu ngibenzele igroup umsebenzi wami ngake ngawubona ngathi uyama ngangawubona ngathi uyathula abantu abasangeni njengasekuqaleni ngendlela babekade bengena ngayo igroup ngangayikhandi kodwa ngangayigxeki akuyona into engangingasho ngithi ngiyayicabanga so ngesikhathi ngibona sibonakalisweni isalukazi ngathi ngikhuluma naso ngevideo call ngithi mina ugogo wangithinta ngevideo call kwenze njani sathi isalukazi hayi khululeka ngizolala ngizobhukha la empangeni ngilala kodwa kusasa ngifuna ungikhandela isigubhu yaqala lapho lento yami yegubhu ingakho nje ngithi mina isigubhu sami siyokusebenzela uma ngabe usithathile siyokusebenzela futhi ake siyeke lento yokuthi uma ngabe ugijime uye enyangeni uma ngabe into yakhe ingenzeki phinda ugijime futhi uye kuyona inyanga bese bogogo nomkhulu bese ngithanda ukuthi ngikhulume ngalokho kunabantu asebegijimela ispecial sonke uswa lesi special uzwa nangalesi uzwa ngalesi kulama platforms akhona ku social media lawa esiveza kuona sizinyanga nalawo sifika kuona sivezwe kuwo ebese sikhuluma ngani ngespecial bafowethu angisigxeki special angisigxeki kodwa ngiyafisa ukuthi umuntu uzazi ukuthi siwahamba ispecial engaki ungasizakala zingaki ispecial oyigijimelayo wazi ukuthi inyanga ngoba iyabiza uyigeza umuntu ngo-8,000 namhlanje inamabhavu ka-5,000 ugijime ngalowo 5,000 lo uphinde futhi izinto zakho uzosizakala yini ukube kuyangami ngabe ngithi mina uma ngabe umlandelwa le channel le uzizwe izinto imfundiso zami noyizwayo lena musu kuya ku special hlala nje silinde special sidlule fike special singakafiki sisekude samenyezelwe bese uyahamba uyothola usizo kuphina enyangeni kube kuyangami lento especially lento eyipecial le ngabe ngiyayikhansela ngoba phela vele mangabe mina into mangiyikhuluma ke ngikhuluma ngomthetho wami ngikhuluma ngesingami into angifuni futhi ukuyibuza kumuntu into
angifuni kube nomuntu ozongitshela futhi ethi yini ngiyaxekana. Yes, uma uthanda wena ukuthi ngiyaxeka, yebo ngiyaxeka, kulungile kwakho lokho. Uyabo. Kodwa ngiyikhuluma le balandeli bakuthi ungayigijimeli into okuthiwa i-special. Hlala phansi ubuke iy'nkinga zakho, upopo ujazi nginenkinga lana la. Kunabantu asebekuthwale kangazi kangaki bethwala kuzipeshali. Sebenegubha ngaze engaki begijimela iy'peshali. Kuney'nyanga-ke ey'ndala eminyangeni nazo ngizwe ikhuluma ngey'peshali zani. Bese kuba khona ezinye iy'nyanga futhi ey'ndala ongeke uzwe zithi zine-special. Uyabo. So angigxeki bafowethu. Angigxeki. Kodwa nje ezinye izinto mina ngaphiwe elinyiso. Uyabona uma ngabe ngaphambili ngibuka ngenye itedi ayilela le ngeke ngizokuthwakaze ngawubone ngizokuthiwa kunomkhova oneselilodwa nje la wemali nginamafutha awobe lona ukuthi ukuphiyana amafutha akhona nginawo. Iyo yonke imisebenzi engayifunda leyo sengikhanda igubhu ukuthi uphiyana ungalishiyi uma ukhanda isigubhu semali ngoba vele isigubhu sani phela suke sengisidonsa ama-customer. Ngiyayikhanda-ke igubhu bafowethu lapha ekhaya, angisenzi special, angeke ngize ngimemezele special. Ngiyayikhanda iy'mpondo zokudonsa, ngiyabapha ngake ngaveza omunye umsebenzi-ke engiwenza umuntu abantu ngemvu. Bafowethu le nto kusebenza umuntu ngemvu ijulile. Leya nto yazi sengifisa ukuthi nginitshele imali yayo ukuthi iyimalini ukuze umuntu ongalokho engifonela. Nganje yona video yami yokuqala le engisho kuyona imali ukuthi uma ngikwenza le nto le siyenza kanjani. Uma ufuna ukuzophakama ngemvu ngoba ngiyababona bonke abantu bayaphakama baphakamisa ngemvu, mina engazi ukuthi ngenza njani. Uma ngabe uzophakama ngemvu ufika no-16,000 ufike nemvu, ngihambe ngiyokuphakamisa ngemvu. Lapho usuke kungukuthi mhlawumbe uma ngabe sesikwenze kahle isikhashana uyohlela into zakho uyabuya uzothatha isigubhu. Uma ngabe ungiphathele nje u-16,000 nemvu ngiyakwazi mina ukuthi shuthi kulo 16,000 uya excluding imvu lapho. Uma kunje mhlawumbe ukude uze Cape Town ubuka le video uthi uyathanda ukuthi ngikuchazele okuningi-ke ukuthi-ke ngemvu-ke isiza kuphi nakuphi imvu bese uyithola usuphakeme usulapha. Ngiyakuphakamisa mina ngemvu bafowethu, sengiphakamisa ngemvu kake ngawuveza lo msebenzi lowo. Umavi ubuyile, umavi ukhona umavi. Kodwa ezi ngiyaqala ukusho into kanje, nginesigubhu mina esifakwa somewhere osigqiba somewhere entweni yakini. Kodwa uyasithatha lento lesi sigubhu lesi uyasithatha uyosigqibe entweni yakini, uvuke lento lena iphile isigubhu lesi nophondo futhi mina ngiyakwazi ukukhandela le business, uhambe uyolifaka entweni yakini uyoligqiba entweni yakini ifuke leyo nto leyo iphile. Kusho ukuthi sibe sivukisa isipoki sakini lapho. Izinto ey'ningi mina bafowethu ngiyabenzela abantu futhi ngibenzelile abantu, ngiyabenzela bese ngisazobenzela futhi. Uyabo. So nje abakhululeka abantu bafowethu, iy'nyanga siyazi ukuthi vele kuke kwaba nomphapho omkhulu-ke ubuphakathi kwezinye iy'nyanga. Ukuphapha nje bekumphapho omkhulu, umphapho bungamukeleki-ke nokho. Asazi ukuthi bekungeneni besifele kwaqathaka siphi isihlava esivele saqathaka lento lena yawela kubantu kanti banomunye umoya. Uyabo. Ngiyabona-ke nakuma-YouTube channels khona omunye umphapha futhi ubusukhona kwabanye abaphethe o-YouTube babo nabo ubusuthola ukuthi efake iy'nyanga eyimbili ebese efake isibhamu. Khona ngangihlale ngimkhuza njalo, efike efake iy'nyanga eyimbili ebese efake isibhamu phakathi ebese ethi sekulunje kanje. Uthi uyayibuka leyo video leyo inyanga ethile ibhizi yahlola. Yabo iyahlola leyo nyanga leyo. Uthi lento i-marketing yakho phela ayikho right. Ayikho right i-marketing yami. Mina bafethu angiyena-ke lo muntu ophaphayo, mina ngizwana ukuphapha mina. Ingakho ngingenayo umngani wenyanga mina. Ayikho inyanga yomngani wami. Ngifuni futhi umngani wenyanga mina. Ngifuni futhi inyanga yothi umngani wami mina. Ngifuni nje.
bengangishayisi laba ngemuva ngihayirishile le moto engihamba ngayo so lezo zinto-ke lele bengangishayisi laba njobe u-N no L nje engangishayisa oh ngiyabona oh how are you? I'm fine thanks okay ezinye zezinto-ke lezo-ke ey'balulekile ukuthi buka nayo inkunzimalanga lana ihambela iyozingishayisa sengiyasho ukuthi hayi ingisizile ngokuthi ngangishayisi lokhu inaka imoto ngaze nje sengikhokha lana kwa-Avis okay-ke bogogo nomkhulu ayibuye ibonane mina nani liyaniyazi nina Facebook page Mkhulu uKhoza Dr. TLB YouTube channel uyasubscribe lapho uyasubscribe uyakhomenta kodwa ukhomente kahle ningalokhu nikhomente ey'nyangeni niyithuka iy'nyanga mina vele ngeke ngikwenzela ukuthi uma ungithuka ithi into enyobo yenza khona kade uthi uzama ukungigqinuza ku-ATM kuyangithinta ngithi hey nali ikhadi lingasaliboni hey siqaphele madoda qaphele uDisemba usufikile siyathokoza-ke bogogo nomkhulu yena umfana omncane lo nomkhulu uKhoza uDr. TLB bayazi-ke abantu inamba yami yodwa 078 2827 948 thokozani-ke bogogo nomkhulu